Inkosi. UJESU KRISTU INKOSI. UJESU KRISTU INKOSI. Ngiyambonga uJesu namhlanje. Amen. Amen. Ngibonga nje ukuphumelela kule nkonzo. Ngibonga nomzalwane, umzalwane osinakekelayo bazalwane. Amen bantwana. Amen. Igama lami MaNdlovu wakwaNdaba eduza eBuntu. Amen. Umntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisiwe. Amen. Amen. Ngiyathanda kakhulu uJesu. Amen bantwana. Amen. Unomntwana kaNkulunkulu uyanginakekela wangitshela nangale mfuzo ukuthi kule date lena kuzobe kukhona inkonzo. Engathi ngoba ngiyakhohlwa-ke umsize kulokhu ukukhumbuza. Amen bantwana. Amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu namhlanje angikhatshana. Ngelinye ilanga kwakunenkonzo ngaphezulu ngangikhantshiwe. Ngazange ngitshele umuntu, ngazange ngitshele nala ngihlanganyela nabo. Amen. Amen. Lokhu nabade bengifonela bengisho ukuthi ngiyahamba kulokhu ngiyokhoza le eNdaba bazalwane. Amen bantwana. Amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu. Wayisiza impilo yami, uhlala engisiza njalo. Amen bantwana. Amen. Uhlala engisindisa imihla ngemihla. Amen bantwana. Amen. Angikhombise nala ngona khona ukuthi cha lana ukhuluma ngake kahle, lana wenze kahle. Amen bantwana. Amen. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Uma ethi uyasikhathalela, ngeke ngimbone ngempela ukuthi ungubaba wethu osithandayo, uyasikhathalela. Amen bantwana. Amen. uJesu bazalwane akafune namuntu umuntu ozwesifokweni. Amen bantwana. Amen. Ngendlela sinakekela ngakhona. Amen bantwana. Amen. Ngezwi lakhe nje khuluma bazalwane, uyayibona ukuthi lana ngisele lapha ngenzi kahle. Amen bantwana. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uzofika uzohlanganyela nami nabantwana baNkulunkulu. Amen bantwana. Ngize ngathi nalezi nyawo cha zizopholana. Ngiyahamba impela. Amen bantwana. Amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu enhliziyweni yami nje ukufuna ukuthokoza ngoJesu. Amen. Hallelujah.